Alikho elishona lingenazo ezalwe yamukela kenazi ezihamba phambili namuhla. Kwelulekwa abamabhizinisi ngobungozi bemali esandleni. Kuhlomule abahweba emgaqweni eMdlovane kanti osonkontileka bakhala ngesimangaliso. Izindaba ze1KZN TV uzifundelo Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ukomishana wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi usenxuse osomabhizinisi ukuba banciphise ubuningi bemali ekhokhwa esandleni kukhokhwe ngamakhadi emabhizinisini ngenhloso yokunciphisa ubugebengu ikakhulukazi bokubanjwa kwezimoto zemali. Mkhwanazi ubekhuluma kanje ngesikhathi ehlangene nosomabhizinisi eThekwini ukubhunga ngezinkinga ababhekene nazo. Kuvele umbono wokuba kuguqule indlela esetshenziswayo yokusabalalisa imali, ukuncishiswa kokusetshenziswa kwemali engucash nokunye kuhlonzwe njengezinye zezinto engaholela ekunqotshweni kobugebengu bokubanjwa kwezimoto zemali. Kukhona inkampani eyodwa engantshontshelwa imali esithi masiyabheka ukuthi isizathu sokuthi le nkampani yona kungani imali zayo zingantshontshwa, imoto zabo zingabanjwa inkunzi. Sithola ukuthi indlela abasebenza ngayo ayifani. Lezi inkampani ezinye ebesicela ukuthi nazo zenze into efana nale company ukuthi ukuze kungabi khona ubugebengu. Esikhuluma ke nasomabhizinisi kuyona ukuthi asike sinciphise ubuningi bemali. Ake kusetshenziswe amakhadi, abantu bathatha zonke imali zabo bayifaka emabhenki ukuze umuntu mayefuna ukuthenga asebenzise ikhadi lakhe akhokhe ngekhadi kuphela. Lokho kuzokunciphisa ubugebengu ngoba labantu abantshontsha imali kulezi imoto bayazi ukuthi emotweni sokhona malini izoyihamba kuphi ngasiphi isikhathi. Okusho ukuthi basebenza nabantu abasebenza ngaphakathi lezi nkampani abasebenzi bodwa. Ingakho bekwazi ukuyibamba imoto inemali abakazi bebamba imoto empty ngenalutho phakathi babamba lezi zinsuku layishiye akusenzima futhi ukuyimisa imoto akusadingi ukuthi baze bayishayise bavele bayivume njengemoto encane ama security bese yaphuma ngaphakathi okusibangela inkinga. Lokhu kuvele ngesikhathi abamabhizinisi ehlukene behlangene nomkhuzo wamaphoyisa KwaZulu-Natal ukuzama ubangula iva elingubugebengu. Osomabhizinisi bakhale phakathi kokunye ukwebiwa kwamacontainer abo emachibeni olwandle, ukuthunjwa kwamaloli abo kuphindeke kwebiwe nempahla nokunye okuningi. We also highlighted the issue of business robberies that we needed the general and the team to highlight to us. They did highlight in terms of what the stats are. We also were very concerned with the CBD's crime and grime. And the need, you heard Eugene mentioning the need to address the issue of homelessness, especially within eThekwini and also at the Durban port. Kulomhlangano lombutho uphinde wachazela osomabhizinisi ngeenkinga wona obhekene nazo kufaka phakathi ukuchitha imali eningi kuqashwa ezinye zeinsiza, inqalazinda esigugile, ukunikezela ngolwazi lwakamuva ngamacala athinta ukukhokhiswa imali ngenkanike kwamabhizinisi nomthelela wokwehliselwa isabelo mali nabathe sehliswe ngo260 million wamarandi nokunye okuningi. Umkhwanazi uphinde waphawula ngesigameko sakamuva sodlame endaweni yaseMawoti eNandam. Badi uqale wabangumsindo mawuthola ukuthi kunabantu abadutshuliwe phambi kwabo. Emva kwesikhathi mase bethola ukuthi labantu badutshulwa njengoba basolakala ukuthi yibo kade bebulele ngomqhubelo umphakathi uphinde uyajika futhi wathi hayi kusho uma kunjalo kulungileke waseyithulela umphakathi usho ukuthi ejabulela lento yenzakene. Kusiphatha kambi ke thina ngoba ikakhulukazi sinamalunga omphakathi sisebenza nawo njengamaphoyisa esibabiza ngama CPF abaziyo ukuthi umthetho uthini. Kodwa mase sithola ukuthi nawo lamalungu aseba sesayidini engxenyeni egebengu lezi ezifuna ukuzibambela umthetho ngezandla zawo. Endabeni ze1KZN TV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Babalelwa ku215 osomabhizinisi abadayisa emgaqweni eMdlovane abahlomule kuhlelo lokuxhaswa ngezinsiza kusebenza. Lokhu kwenzeke ngesikhathi uMasipala uMvoti uhlangene nabo ehholo laleli dolobha. Imeya uGabriel Malembe uthi inhloso yabo ukuguqula isimo salabo somabhizinisi ukuze bezokhula bafinyelele kwelinye izinga. Kwezinye ke izinto abahlomule ngazo kubalwa ke amatende kanye nezinye izinsiza kusebenza ezahlukahlukene. Osomabhizinisi abadayisa emgaqweni eMdlovane bathi ukuthola amakhadi ezimvume azoshintsha indlela yokusebenza njengoba bebehlushwa ngamaphoyisa ngaphambilini. Basho kanje ngesikhathi uMasipala uMvoti kanye nomnyango ezokuthuthukisa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal bemukelisa ngezinsiza zokusebenza. Amakhadi lawa ethu
hayi kuvele ukuthi angigqume ngikikiza mangibona lamakhadi ngoba manje usuzodayisa ngokusemthethweni amakhadi azosiza ekutheni mayifika amaphoyisa etazosibopha ukuthi ya wena awunayo ipermit la yokuthi udayise bese ngiveza leli khadi lami bese ngiveza leli khadi lami ngithi cha ngisemthethweni impela sengumsebenzi wasemvoti esinganakekile kodwa lokho waqala uBamalembe sinakekile ngiyajabula nje kakhulu ngibona intuthuko yakithi iqhubeka ngibonga umnyango wakayetha osizile ukuthi usinike izinto usiprovide ngezinto emgaqweni zokuthi sisebenze. Imeya kulomasipala uGabriel Malembe uthi baningi abahlomlile kulolu hlelo. Abantu abahlomlile singababalela kubantu abawu215 abadayisi laba bahweba emgwaqweni lapha eMvoti. Sikwenza lokho esiqonda ukuthi labadayisi basemgwaqweni babaleke kakhulu ekusizeni ukuxosha ikati eziko futhi ke siyanxanxa abanye ukuthi mangabe bekhona bakhona basondele emkhandleni wethu. uMalembe uthi amakhadi azokwenza ukusebenzisana kube kuhle. Lamakhadi ama permit imvumo ama smart card lawa ayingqomo njengekhadi lasebank lamakhadi lawa amakhadi ngathi noma likuwela uphinde ulicoshe angenwa imvumo lokhu kuyasiza ukuthi umuntu eziqhenye ngendawo yakhe ukuthi ngine permit yokudayisa la senzela ukuthi nathi njengomkhandlu sazi ukuthi abantu abahweba ngaphansi komkhandlu wasemvoti bangakanani. Isikhulu eminyangweni wakwa-Atia sithi abadayisi kumele baqaphele izinto abazithengisela abantu. Now you know there's been an issue in South Africa and in KwaZulu-Natal around goods that have not been good for customers. Some goods have poison on them because the suppliers have sprayed them with insecticide, etc. You need to be very careful about where you source and what you sell to your customer. Your customer is always very important. uMalembe uveze ukuthi umvoti unothile kwezolimo. Umkhandlu wasemvoti uhamba phambili kakhulu ngomhlabathi onothile. Besibalekelela abantu ukuthi bekwazi ukuthi bephume behambe beyobiya belime benze yonke into bebebaningi futhi nabo kakhulu noma inamba ke besengize ngayilibala ngoba sekuyisikhathi esedlule kodwa bahlomlile abantu wabona ukuthi bajabule abanye bebethola nemishini yokugaya amaphepha lawo esiwaprinta abanye bebethola nje abanye bedayisa amaflower. Ezindabeni za1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemdlovane eGreytown. Osomabhizinisi abaqashelwe ukwenza imisebenzi eyahlukene ngaphansi kwendawo yesimangaliso Wetland Park basola lenkampani ngokubalaxaza ngaphandle kwezizathu ezizwakalayo ukuthi kungani ngempela bephucwa umsebenzi wase unikezwa osonkontileka abasha. Laba ke bafuna isimangaliso ukuthi sichaze ngohlelo olusetshenzisiwe ngesikhathi kwenziwa uhlelo lokunikezela ngethenda. Badale imvule ebiyidlivo sonkontileka benza imisebenzi eyahlukene ngaphansi kwendawo yesimangaliso Wetland Park eMtubatuba njengoba bebeqinqe ngaphandle kwamahhovisi befuna ukuyozwela ngokwabo ukuthi kungani kuqoko sonkontileka abasha bona bavalelwa ngaphandle kade beveli besebenza isikhathi eside kule nkampani. Okubaphatha kabi kakhulu ukuthi ke abanye abebevele besebenza nabo babuyiselwe bona bashiwa ngaphandle. Akaze besichazele kuze kube namhlanje ngomhla ka6 mangabe sesingena ku website ethola ukuthi ke ena sekhona abantu abawadwayo kumsebenzi wethu. Okubhlungu kakhulu ukuthi kunamanye ama contractors besebenza nawo wona abuyelile emsebenzini esingasazi sizathu sokuthi thina ke sikhishiwe sikhishelweni. Sinzima kakhulu uma unganothiswa ukuthi usuyama emsebenzini uvele wazi ukuthi uthole ku website ukuthi umsebenzi kawusekho. So kuyinkinga kakhulu lokho ngoba sinemndeni sinezingane sifundisayo njengamanje uthola nje manje ukuthi awusezi usebenza. So kuyinkinga kakhulu lokho. Laba bathi ukuthi ke kuqokwele kulemsebenzi ingoba vele bengabantu abasuswa kule ndawo kwase kuvunyelwana ngokuthi ke bawusebenza lana uma beshona kusebenze nezizukulwane ezilandelayo. Laba bathi ke indlela okuqokwa ngayo sonkontileka abasha ayilandelwanga imgomo efanelekile. Besusebenza lo umsebenzi personal usisebenza ngegama lami. Kuumsebenzi ongeze ukuphela futhi esathenjisa ukuthi uyaphuma kungene ingane yakho. Uma ufa uyafa kungene omunye. Umsebenzi wabasuswa kahle kahle lo singabasuswa kule ndawo then ke sesiyaqosha manje endaweni yethu. Ubulungiswa babanganakho kulokho. Njengoba kade sebe award ababanganapho ubulungiswa
and uma senze research abantu bangapha enyakatho side bonke babuyele kodwa abantu aba-underminewayo ithina nje bangapha idukuduku noma around eMtobo asibuyelanga iningi lethu so asikho happy neprocess ke uma indlela abenza ngayo njoba kade beawada ayikho fair abanye abantu bebefonelwa after ukufaka ukuthi abazolungisa izinto zabo batholile labo bantu laba bakhala ngokuthi ke isimangaliso asibachazelanga ukuthi ingane bephelelwa umsebenzi bathi ke abanankinga nalabo abafakiwe kodwa nabo bafuna ukubuyiselwa emsebenzini wabo asizile ngokuzokulwa isimangaliso sizofuna nje ubulungiswa indlela okwenzeke ngayo ayibanga nokulungiswa sikhishiwe emsebenzini izathu asizazi ukuthi why sikhishiwe abanye bebuyelile emsebenzini so besifuna ukulungiswa kuleyo nto into kahle kahle simngayo la sicela ukubuyela emsebenzini wethu asixabani nabantu abathathiwe bafakwe emsebenzini kodwa sinento ethi laba abathathiwe bafakwe emsebenzini balungile nabo balambile sikhishelweni thina kanti kokhulumela isimangaliso Wetland Park ubheki Manzini uphawulileke kwisikhalazo zosonkontileka iprocess is still underway i-appointment process ayenziwa ika-finalize i-intention to advertise ke iba ne-period evulwayo so that uma ngabe kunama-objections any other person obe-aplayile uyakwazi ukuthi ivuleleke afike afake ama-objections akhe ne or mangabe sekufinalize ilento akhona ukubuza ukuthi why i-application yami ingaphumelelanga and then isimangaliso by umthetho sipoqeleke ukuthi siresponde ukuthi i-application yakho that's why ilokhu nalokhu bekushoda okwamanje iprocess ayikapheli from u6 to 13th of March isavulelekile leyo process lesgezi indaba ze1 KZN TV ngosamgeliswe Nqulunga ngise St Lucia ake hlabena nali ke usihlangabezene ezinye masibuya Asibingelele siphinde sikwamukele futhi ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kwelulekwa abamabhizinisi ngobungozi bemali esandleni. Kuhlomule abahweba emgaqweni eMdlovane kanti osonkontileka bakhala ngesimangaliso. Amaphoyisa enkosi esifundeni King Cetshwayo asabise ngokuthi awazokuya ukuyovota okhethweni lohulumeni bezindawo lwangonyaka ozayo njengoba etha waneme indlela umnyango wezokubusa ngubamsana nobuholi bomdabu kwaZulu Natal obusingethe ngayo udaba lwawo ukuba ahole uhlalo wamakhosi amaphoyisa kwaZulu Natal uGqokubuhle Ngema uthi usethumele amaphepha esicelo sabo kulomnyango kusukela ke ngonyaka wedlule kodwa awukaze uphendule kuze kube manje. Iholo belicwele phezulu amaphoyisa amakhosi ngaphansi kwesifunda King Cetshwayo navela kwezinye izifunda ezothamela umhlangano okuzodingida izinkinga ababhekene nazo okubalwa kuzonodaba loholelwa kwabo ngokwenza kumsebenzi wabo ngaphansi kwezizwe zamakhosi. Sithatha isinqumo sokuthi asiyi okhethweni njengoba kuzoyiwa nje. Asidingi futhi abantu abazosikhankasa ngoba sinayo uhulumeni sizodedela izinja. Ngiyazi ukuthi amaqembu ezepolitiki azo affecteka. Kodwa I'm not worried about them ngoba now they are not worried about us as well. So ke asidingi umuntu ozokhankasa ekugcineni sizovota thina ngokwamakhosi ama independent asevumelekile sizokhetha amaphoyisa phakathi kwethu amaqembu ezepolitiki ngoba wayikhuluma indaba yethu nathi futhi asidingi ukuthi azokhuluma nathi ngoba likho nelodwa likhuluma indaba yethu kodwa thunywe yithi eParliament ayasasi. So ke sasijabula sithi ukhokta uphethwe abantu abazali ubukhosini abaqonda kahle lokho kodwa manje makuthuleke kanje inhliziyo zethu zingena emafutheni ngakho omkethu zingane zethu abasukulu bethu zihlobo zethu amaqembu ezenkolo asesekayo awayi okhethweni up until umhlonishwa asitshela ukuthi sithola nini imali yethu ngoba siyasebenza. Ungema uthi njengamaphoyisa amakhosi inkulu indima abayidlalayo emphakathini ikakhulu ke ekulweni nobugebengu. Isifiso sethu indawo zamakhosi zikakanya kakhulu ubugebengu. Igebengu emakhaya izalwa yithi osibari bethu zingabafowethu ithina sasiya ukuthi ubani uqhumisa isibhamu ohlala kanje uma kunje ithina sasiya ukuthi makube imfuyo ososondela kubani ithina sasiya ukuthi makuqekeziwe umfana kabani why singanikezwe ithuba ngoba thina singamaveni angadingi petrol kodwa adingi kondliwe kuthiwa amaveni awekho kube konakala. So ke sidinga ukurecognize siholelwe sisebenzisane kanye namaphoyisa nobaba umhlonishwa
umkhwanazi si engage kusethwe ischeme esotrainer labantu ukuze kuthuthukiswe inkantolo zamakhosi. Lo mhlangano obusehholo lomphakathi eBuchanan kwesakabiyela ubuhanjelwe ke nangamaphoyisa amakhosi avela kwezinye izifunda athi ukushaywa kwindiva uhulumeni kunemibuzo keminingi ngoba ayawenza kumsebenzi wawo. Kungcono sibhekane namakhosi ukuthi akube yiwo athatha umbuso mhlambe kuyoba ngcono ngoba uma bephethe amakhosi ngabe bayasizisa enzinga ngabe siyahola. Kodwa ngisho ezikoleni thina siyakhisha ukudwa sokhuza nje izimpe ezikoleni. Kodwa akuyimanje asithola ukuthi silisika ngempilo yethu lezi ngane suke iphethe show mass silisika ngempilo yethu. Siyayicela nje kuhulumeni hayi bandla akhe siswele phela. Uhulumeni ufanele ukuthi asibonelele kulesikhalo sethu sesicelo sokuthi nathi akasinike phela imali ngoba sisebenzela umphakathi. Umnyango wezokubusa ngobambisana noholi bomdaba esifundazweni KwaZulu-Natal uthintwa ngalolu daba. Ucela kuba kuthunyelelwe kwimibuzo kepha kuze kwashaya isikhathi sokuba udaba lungene emoyeni ungakaphenduli. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosanhle Mthembu kwesakabiyela eBuchanan. Ubhekene nobunzima umphakathi wasezingolweni kuWard 36 ngaphansi kaMasipala Renkonyeni osebenzisa ibhuloho eliyingozi ngokusho kwamalungu omphakathi akhulume neziko lezindaba athi leli bhuloho laphephuka lisanda kwakhiwa nosekuphele iminyaka engaphezulu kwama-20 lingalungisiwe futhi liyingozi. Bathi kuba nzima kakhulu uma kushoniwe ngoba ke izimoto azikwazi ukuwela zihambise umzimba ekhaya kanjalo nezingane zesikole bayazibeletha njalo ekseni uma ziya noma zibuya esikoleni. Umphakathi osebenzisa ibhuloho elihlanganisa izigodi ezimbili kwaShali nakwacele ezingolweni kuWard 36 ngaphansi kwaMasipala Renkonyeni uthi uhlalelwe uvalweni njengoba leli bhuloho liyingozi kanti sekuphela iminyaka lingalungiswa. Le bridge lilimele kulezi mvule leminyaka engaphambili. Kwafika bafika baMasipala balifaka inhlabathi. Kwafika itruck yalibulala kwakushoniwe kwemnyumuzi la kwaShali. Manje le masebefaka inhlabathi babuya ke manje kwafika izikhukhula lezi ezifike manje zayikhukhula le nhlabathi akusaweleki ke manje. Uthi nezingane zesikole ziwela kanzima. Abantwana abafunda ngapha kwaShali abasuka kwacele akusekho ukuthi baweliswa ngabazali ngoba abantwana abancane abafunde icrash. Nabantwana abafunda ngapha kwezinqoleni abaqhamuka kwaShali balomzimo ukuwela ebridgini. Elinye ilunga lomphakathi lithi kade babethenjisa ukwakhela leli bhuloho. Ngike ngalibona ke ikhansela like lafika la ensukwini lathi hayi lizokulithi ukufaka inhlabathi okwesikhashana ukuthi kuweleke kodwa ngibona kuthulekile angoliboni ke manje liqhamuka. Ingane siyazibeletha la siziwelise mazibuye esikoleni siyazigada futhi ukuthi ingane asilinde ingane mazibuye esikoleni siziwelise ngoba azikwazi ukuwela kulomfula. Omunye wabazali babantwana bahwela kuleli bhuloho uthi lona umfula omkhulu okufanele kungabe unebhuloho elisesimeni. Sabika ke ukhansela sanoma wadlulisela yini kwabangaphambi kwakhe kodwa ngiyacabanga ukuthi naye wadlulisela kwabangaphambi kwakhe. Siyacela ukuthi nisisize nisakhele ibridge ngoba manje kuweleka kanzima la ingane zesikole efanele abazali bavuke ekseni bazozibeletha makiwe esikoleni noma sezibuya futhi kumele futhi abazali basuke emakhaya bazozihlangabeza ukuze baziwelise emfuleni. Eqhuba uthi uyacela lisukunyele udaba lwaleli bhuloho. Siyacela ukuthi ngempela indaba le bridge basukumele abakhulu ukuthi lakhiwe ngoba manje indaba le bridge iyinkinga. Sinezikole, sinamakliniki khona ngalana kuba nzima ukuthi abantu bathole usizo njengoba ibridge lingekho. And ngaze kuphinde sekwenzeke ezinye izingozi njengoba kungalungiswa lana. Zikhona izingozi ezingenza ngangathi imoto iyahamba ebusuku ithi yafika izowela la ibingazi ukuthi konakele ifike yenza ingozi. Siyacela nje ukuthi basilekelele kakhulu and kuba nzima sinanabantu abakhubazekile kumele abantu bazoqukulwa la emfuleni ngesimanga sokuthi ihulshaya ikwazi ukuhamba ngoba umfula konakele fana umbelethe umuntu umphumisele ngale ngapheshe uma ngaphane kushonile umuntu la futhi into esayike yenzeka uzohlangatsheza umzimba la emfuleni uqutshulwe ngoba imoto swingakwazi ukuthi ihambe. Imizamo yokuthola ukuthi zithini izinhlelo zokulungisa leli bhuloho kuMasipala Renkonyeni
iphunzile. Lo mbiko benuwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisezingolweni. Inhlangano engenzi inzuzo iLi-Workers Organisation ibambisene neTransport Education Training Authority basingathe umkhankaso wokuqwashisa abashayeli bamaloli ngegciwane lesandulela ngculazi. Okhulumela lenhlangano Ayanda Mthembu uthi bakhethe abashayeli bamaloli ngoba isikhathi esiningi basichitha emgaqweni begcina sebenza nocansi olungaphephile nokubeka ke engozini impilo yabathandiweyo babo abasuke besemakhaya. Abashayeli bamaloli isikhathi esiningi basichitha emgwaqweni njengoba abanye babe bethutha impahla edingekalayo kulona lonke la kuleli. Inhlangano engenzi inzuzo iLi-Workers Organisation ibambisene neThitha basingathi umkhankaso wokuqwashisa labashayeli ngegciwane lesandulela ngculazi. Ukuba kwaba emgwaqweni kwabanye kuholele ekutheni bagcine sebenza nocansi olungaphephile nolubeka engcupheni impilo yabo kanjalo niyabathandiwe babo ababashiye emakhaya. Sizodlulisa umyalezo of HIV and AIDS awareness. Ukubaluleka kokutesta regularly, ukubaluleka kokuzivikela uma uya ocansini njengoba besho osisi ukuthi asingeni egamini singawagqokanga amakhokho angithi. So sidlulisa lo myalezo sigcile kakhulu kwama truck drivers nje banibona simile la egarage ingoba sidlulisa lo myalezo ekakhulukazi kwama drivers because siyazi nathi ukuthi abashayeli bama truck bahlala isikhathi eside bekude nasekhaya bahlezi behamba emgaqweni okudala ukuthi kwesinye isikhathi ucansi igcine selenza ngendlela engaphephanga yabona. So izathu sokuthi sibe khona ke namhlanje ukuthi sizama ukuthi sidlulise umyalezo ukuthi bazame nabo ukuthi bazivikele benze kangcono ngoba mabezivikela bona bavikela nabantu abasekhaya. Labashayeli bathole ithuba eliyingqayizivele lokucotshelelwa ngolwazi nangokubaluleka kokusetshenziswa kwejazi lomkhwenyana. Lo mkhankaso obuqhutshwa yiLi-Workers Organisation kanye neThitha ushayelo kakhulu ihlombe nayibo uqobo abashayeli bamaloli. Sibonga kakhulu ngifisa nje ngathi bangaqhubeka bekwenze nakwabanye babe bexwayiswa nabanye ukuze egcineni sithi ukwehla izinga lalesifo. Sibonga kakhulu impela kwaThitha ngathi impela bengaqhubeka umsebenzi wabo omhle. Siyawubonga kakhulu. Kumuntu osenayo iHIV ngafisa nje ukuthi aqoqozeleke adle kahle amaphilisi akhe awadle nje ngendlela ekuyiyona yona khona ezoqhubeka aphile kahle nje ephambili nempilo. Lokho nje engakusho kumuntu osenaso lesifo ukuthi hayi aqoqozeleke nje impela azidle izinto zakhe njengoba zinjalo. Bantu abaningi engeke ngibabone nje mhlamba abaphila ngaphansi kwaso lesifo abadla amaphilisi ngibona nje bengenankinga beqhubeka nje bephila bengenankinga nje impela ngeke ngibone nje nginotice ngaphandle kulaba ke babuye bengayidli imishanguzo ngendlela. Lama campaign lawa abalulekile ngoba ayasikhuthaza ukuthi sikhona ukutesta sikhona ukwazi yonke into masihamba endleleni sikhona ukuba safe ngoba bonke kana abantu basitshela kufanele ukuthi sihlale siyazi ukuthi safety esendleleni isafety yakho HIV and AIDS status yakho sihamba kanjani. Abantu kufanele ukuthi bateste bayazi status sabo ukuthi bakhona ukuba safe ngoba bongayazi status yakho awu safe kufana nasendleleni uhamba ungayazi ukuthi uyakuphi. Manje most utestile yonke into yazi kufanele ukuthi ube right ucheck every time ucheck ama status akho ukuthi ungehamba uyispread HIV yabo. Kufanele ukuthi uhlale usafe. Ezinye zezibalo ziveza ukuthi abantu besilisa iningi labo alikhathalele ukusebenzisa ijazi lomkhwenyana nokubeka engcupheni impilo yabo kanjalo nabathandiwe babo. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eHarrismith. Ake siphinde futhi sihlabene nale linye ikhefu sihlangabeze nengosi ezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kwelulekwa abamabhizinisi ngobungozi bemali esandleni. Kuhlomule abahweba emgaqweni eMdlovane kanti osonkontileka bakhala ngesimangaliso. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho.
Irandi lakuleli liku-18.30 uma liqhathaniswa nedola laseMelika, libe u-23.61 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani, liphinde libe u-19.89 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,959 i-ounce, kuthi uwelo ongahluziwe uba u-$69.28 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Zikhathiwe izikole ezogadulisana kumqhudelwane we-Build It Under 2013 ozoba seMelmote ngomgqibelo womhla ziyi-15 kuNdasa. Omunye wabaphathi besitolo i-Build It eMthonjaneni uXolani Khoza uthi bahlose ukuthi intsha ikhule izibandakanya nezemidlalo igwema uphuzo oludakayo nezidakamizwa. Into akibekelwe amazolo ngomgqibelo esikhundleni zemidlalo eMelmote kumqhudelwane we-Build It Under 13 wesikole zamabanga aphansi. Lesitolo sithi ngalomqhudelwano sihlose ngawo ukunika intsha ithuba lokuzibonakalisa kwezemidlalo iphinde ingazibandakanyi nesidakamizwa. Imidlalo yethu esizoba nayo ngeweekend esilungiselelayo kusukela osukwini namhlanje. Shuthi uBuild It uyakhetha ukuhlanganisa izikole lapho okuzobe kuhlangene khona intsha u-under 13 lapho sizama ukulwisana khona ukuthi izingane kube khona umdlalo eziwenzayo. Into esikhathaza kakhulu silona lento izingane ukuthi kufanele zibe busy ukuze sigwemele izinto ezidakamizwa. Izingane kufanele zikhule zilazi kusasa lazo. Omunye wabahlonza ikhono uyachaza ngalomqhudelwane nokuthi uzosiza kanjani intsha. Osenemasela ngiye kuba mahlobo ngithi loya ngicela simkhiphe because akasabelong kule group. Angidingi iminyaka. Angidingi mayisena mamasela kusho ukuthi akasafoli kule group le ngizoyenza mina. Uma kuwukuthi nina nifaka abana mamasela bamahlobo ngizomtshela ukuthi unyaka ozayo angibuni. Size kwi foundation phase, i grassroots level because usafu ukhuluma nge grassroots sabaphuca le tournament sase sifaka ezikoleni. It's a 9v9 ayidlali offside. Uthela wayeka. Akho offside because inkokhelo ref. Kuqhubeka ngempumelelo ukuqhathwa kwamaqembu azogadulisana ngomgqibelo. Ezidabeni ze-1KZN TV ubekuthaba namaphumulo eMelmote. Ake sikubhekelene naso isibikezelo sezulu esingalenteleka. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje awuhlangabezana noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.